egameni likaJesu. Angimboni nomunye samkele ubishopi eseza ngaphambili kodwa ngifuna sisho nje bazalwane ngiyazi ukuthi iyasho into eshoyo sisho kabili kathathu samkele ubishopi esekhona phakathi kwethu egameni likaJesu sithi angimboni nomunye olingana nawe zethu Buthelezi eseza ngaphambili egameni likaJesu akeshoye izandla zesankelo ubishopi Buthelezi egameni likaJesu. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena wedwa uNkulunkulu. Wena uzalwanga, wena ubekwanga. Ufanele ukuphakanyiswa, ufanele ukudunyiswa. Izulu lihlalo sakho sobukhosi. Unabela inyawo zakhe emhlabeni. Babuthona amandla wonke ekseni siyaphakamisa sithi ungcwele. Sithi ungcwele, sithi ungcwele, sithi ungcwele. Ungcwele wena ukhona, wena okhona, wena osazoba khona. Ungcwele Nkosi enamandla wonke ekseni size kuwe. Siyukele kule ntaba babothongcwele umoya wethu womele futhi ulambele wena. Egameni likaJesu sinyukile Nkosi size kuwe. Size nemndeni yethu, size baba nezwe lethu, siza nakho konke ekseni kwethu. Babothona amandla sizothi Abba